Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngikubingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo bese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi makukhona-ke ivideo engiyifakayo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka kwi-Trend TV. Siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Sekuzo-ke nje igameko ezenzakalayo la KwaZulu Natal. Lo esimbona-ke esithombeni intokazi-ke enhle, igama layo uLondi WakaMthembu, le kwesakamthethwa ezonza ku-Ward 8. Usisi-ke lo ke kwabikwa ukuthi-ke udukile. Indaba-ke ezibuhlungu eyivelayo-ke njengamanje ekuthiwa-ke utholakele laphana-ke phakathi nemizi esebulewe khona-ke laphana-ke ezonza ka-Ward 8 kwesakamthethwa, bese kuboshwa-ke isoka lakhe nelagcina-ke ukubonakala naye. Kanti-ke ekuthiwa-ke igameko zokubulawa kwabantu kule ndawo impela-ke zandile kulezi zinsuku. Lesigameko senzeke khona lapha kwesakamthethwa. Ngithi-ke isempangeni, mangaphazami like ivideo, subscribe kuyona-ke i-channel la kwi-Trend TV. Sohle sikhona-ke sikulethela-ke indaba eyitrendayo usuku nosuku. Kwamanje asihlangabezane kwivideo elandelayo. Ungaphinde-ke futhi-ke ucommente kwi-comment section.